Unengozi lapha ngasekhaleni ngathi nje umuntu nje wayekuhlinza efuna ukukhipha ikhala kwenzakalani? Yebo, ngiye ngacishe ngaze ngafa nokufa khona la. Ngenxa yesimo sokuthi ngenkinga benginayo ngize ngasuka eMthwalume ngahamba nomngani sahamba saye eJoburg. Masifika eJoburg kanti sothengisa umzimba, so ngangazi ukuthi sothengisa umzimba. Then mangifika ngambuza ukuthi umzimba uthengiswa kanjani, wanginika amakhondomu, nawo amakhondomu wangipha isiketi esincane wabe sikathi angigqoke sihambise emgaqweni, saya emgaqweni vele alathi mangithola indoda ngizobe sengimtshela ukuthi indoda kuyi-R70 ukulala nami. Then mangitshela umuntu ukuthi R70 ukulala nami ngalibele ngibathola-ke labantu ngihamba nabo ngagcina sengiwujwayela lo msebenzi. Kanti lo muntu esengizothi osekayiregula yami esengimjwayele kakhulu uyena lengagcina sengilimala kuye. Ngelinye ilanga ngihamba nge-microbus abangani bakhe bengemuva ngoba ngamane ngangena ngaphambili ngoba ngize ngibheke emumva. So ngangiseriskini mengihamba naye lo bhuti wagibela e-highway ngithi ngiyambuza ukuthi why singayile sihlale siya khona azange azakhona ukungiphendula uma ngakhipha isibhamu ngikhomba ngaso. Wathi ngithani ukufa nokuphila. Then ngavula umnyango ngajampa imoto ihamba. Then ile ngalimala khona ngashawa insimbi le yase ku-highway le engazuthi iyizenke yangishaya emlomeni ngaphuma amazinyo ayi-2. La ekhanda esiphongweni ngangivuleke ngale ndlela yangokuba kwangena imino eyi-4. Lana ngingakhoni ngisho ukwenzani ngidumile ngingakhoni ngisho ukuhamba almost 2 weeks. Ngaphaphama sengiphaphama esibhedlela ngoba ngathola ama-security kulo highway lo ku-M2 eJoburg phezu kwe-bridge. Mekathi uhamba nami e-Alexandra. Then ngathola ama-security angise esibhedlela. Mangifika esibhedlela ngahlangana nomunye ubhuti waseZimbabwe sho ukuthi naye mekayizele ngey'nto zakhe. Wangithatha wangishayela ngagcina ngomqoma ngathandana naye kwami ngihlala ehhotela ngibhadala everyday R60 ngenxa yesimo engangikusona ngibona ukuthi R60 ngisakhona ukuyithola each and every day. Wangithatha ngahamba ngayohlala naye. Ngithe ngihlala nalo bhuti lona kanti umuntu osebenzisa i-drugs mina mengazi. Then mekasebenzisa i-drugs ngambuza ukuthi ngabe kuyini lo obhemayo ngoba njalo lento yakho uma ubhemile ubona sobudobha phansi kwesinye isikhathi ulale umile ngabe kuyini kona lokho. Nami ngifuna ukuzwa ukuthi ngabe kuphatha kanjani. Athi yona lento uma ungayibhema ungazibona ukhohlwa yiko konke okuyinkinga kuwe. Ngeke uphinde ucabange lutho ngabe ukuphatha kabi. Ngisho nanokuthi ungazibona uyikona konke ungagcina ubheme lokhu engikubhemayo njengami njengoba ngokubhema. Ubhemisa ukuthi ngiyangikhohlwe yikona konke iy'nkinga enginazo. So ngangena kanjalo-ke ema-drugs ngaqala ngabhema. Kunesimo sami from ekhaya sasingekho right ngoba ubaba wami nomama badivosa ngingangina 7 years mebesho ngoba ngangahlaliphanga ngangazi-ke kahle usathola istigmanda after that ngabona ngashonelwa abazali ngabe sengithi hey ngoba yini abazali angisisenabo ayikho into engingayenza mesengiyinto nje ihambe ihlala noma yikuphi. Kwesinye isikhathi ngicela iy'ndawo zokulala emizini yabantu bangilalisa abanye bangihlalisa abanye bangisebenzise bangigadise iy'ngane yenzeni ngiholele ukuthi nje ngihola lelo plate nanokuthi ngigada ngiyaklina kulowo muzi ngikwazi ukuthi ngithole indawo la ngifihla khona ikhanda ngoba isimo sami sasingekho right, ifamily yami ingahlangananga kahle. Namanje akusiyi ukuthi anginayo ikhona but isimo sayo ayihlangananga kahle. Iyona into eyenza ukuthi ngaphuma ekhaya vele ngangala ngafulathela okungangokuba khona manje sengina almost 12 years or 15 years ekhaya ngingakwazi kona lokho kusebusweni. So angifisa ukuthi omunye umuntu lokho engikuzwayo naye angakuzwa, and especially uma ubhema i-drugs akusiyinto e-right. I-drugs ibuhlungu ngale ndlela yokuthi
ungagcina untshontsha ungazimiselanga ngihlezi nawe. Ngithathe into yakho sibele sidleka. Mhlawumbe ngicele ifoni yakho ngithi ngicela ukwenza i-call back. So umuntu obheme i-drugs umuntu ongamthembi ongangamthembi. Ukuthi uthembe umuntu obhemayo ngamane uthembile njengoba ngangitontshontshela into yakho ngisuke ngingazimisele. Ngisuke ngizwa leya peni leya engiyabe ngiyizwa ngiphushwa yiyo. Ngenzela ukuthi ngisho iminute ngibhema. Iminute once ngabhema ngiqale ngiyisole ngithi Nkosi yami kodwa hayi kade ngenza lento le kade ngiyenza. Uba igama lakho wemama ngwakabani ufunde phi amabanga aphansi naphakeme nisho usuke wasikhela ke phezulu ukuthi inhlalo ibingeyinhle ekhaya. Ekhaya Igama lami igama lasekhaya ngufakazile ongakamthize isibongo. Hayi sekumele ngishaye manje ngeke. Ngizalwa Kumele ke ngingale maskani ngeke bafowethu ngeke. Abantu bakamkhize bangaka. Isibongo sakaMkhize sodwa lana. Hayi ngeke bafowethu ngeke ayikho into esho. yimi wasembo. Hayibo. Famazela uMavovu kwabe kaHlanda. Ugubhela. Mana manihleli ngale nithini ngale ngomkhize oba phela kugcwele abantu bakamkhize ngale. Yes. Sinakhona ukuthi isikhathi ingqondo iyabuya kwaleso sikhashana mara ungakayitholi lento ujwayele ukuthola la emzimbeni wakho vele uba nenhliziyo encane awukhona ngisho nanokuthi ungaxoxa nomuntu. Isikhathi esincane sisithola yileso sokuthi mhlambe ingaleso sikhathi siyabe sihlangene sibhema lokho esihlangene ngako sibhemayo iwunga. Phela ngaphandle kwaloko akukho esingaxoxa omunye nomunye ubheka into zakhe ngoba yini uyabe esuke ezwa le pain ayizwayo. Engangokuba ipain yakhona ishaya amajoint especially ukushaya amajoint mawuvuka ekuseni uzithole uzamula ukhala ungashawanga wohla inyembezi. Uzamula kaningi ungabhemanga la emajointini kabe kubuhlungu futhi ngazuthi bangabopha ngentambo bakudonse ngapha nangapha nasenyaweni semjinge emadolweni kabe kunjalo. Ukushintsha kwakhona kuze la iqolo uyabe uzwa ipheni engangokuba ufisa uyahamba umuntu oyobhebha esibhedlela umntwana. Indlela ipheni yakhona ebuhlungu ngakhona iminute ungazobhemela ungaya khona konqamuka konke. Niyabona ukuthi isibongo sasekhaya sisengcopheni. Yebo. Ngiyafisa ukuphuma sengikhathele angisafuni kodwa manje angazi ukuthi ngasuye bani asabele kuphi ubani ongangisiza because I have nobody to say I can say hello, no one. Yeah. My own. Fakazile mawungasilandisa ngokufunda kwakho nje ufunda amabanga aphansi kuze kuyophuma kwaphakeme bekuhamba kanjani ufundephi? Ngifunde eMthwalume, ngifunde eduze. Ngafunda kaQoloqolo. Ngifunde eduze, ngasuke efunde eduze, ngaye eHyman, ngasuke eHyman, ngaye uThandweni. Ngingaqondela khona uStandard 5 wami. Ngabuya ngiza ekhaya uThandweni khona eMthwalume. Ngasuke ekhaya ngaye eMthwalume High School. Ngibekade ngifunda khona. Ngingasakwazanga-ke khona ukuqeda isikole ngigcine khona ngithini ngikaze impilo yami ingasahambi kahle khona izinto zingasanga sezingibhedela. Mengithi ngiyangapha bakhala isabo mangithi ngiyangapha khala isabo babambele ngingasanginaka mengekho umuntu kade sekanginaka ungangokuba kade senginakelwa othisha esikhathini esiningi noma ngibajwayela ukuthi isimo sami asikho right. Ngoba nasesikoleni ngidlala ibhola ngicula noma kuhanjwa emidlalweni bebengafuni ukuthi emidlalweni ngingekho ngenxa yokuthi ivoice kade nginayo konke kwami sekushintshe manje ngesimo sokuthi ngoba sengibhema nangendlela esengiyiyona. Ungazi ukuthi ngomunye ugogo omdala
omunye umama ngesimo esengikusona nangendlela engihluphe ngayo ngezinto engizizwa emzimbeni nengqondo engihlezi ngiyicabanga engazi ukuthi ngashintsha kanjani. So esikoleni angizange ngize ngisaqeda emthwalo high school ngagcina extended 7. Ngingasekho umuntu ongangiqhubeza nabantu sebekhathele. So ngaqala khona vele ngaphuma endleleni ngaba yisigwegwe. Ngihamba ngingazi ukuthi ngiyaphi, ngihambe ngilala. Ngithola ama-boyfriend ngapha nangapha. Just nabangani silale ngalelo langa sivuke ekuseni sihambe. Phinde uthole enye indoda ulale nayo uvuke. Ngaze ngagcine ngibona ukuthi yabona lana mengizwa bathi kunalesifo bathi HIV ngulazi. Ngaqala lapho ngathi yazi ingcono ukuthi ngifuna ukuyothesta. Mengumuntu ongasandi isibhedlela ngahamba ngayothatha igazi ngathola ukuthi ngisasenegative. Then from there angizange ngize ngisayipha ngathi qala ukuphila impilo yasemgaqweni nginanje until ngithengisa umzimba. Ngaphuma ngithengisela umzimba ngoba mase ngibhema kakhulu ungena kanjani khona ey'dakamizweni? Ey'dakamizweni ngingeniswe u-boyfriend. Oh, lo waseGoli? Yebo, waseZimbabwe. UmZimbabwe uye engihlangane naye eGoli ngathi mangimchazela ngesimo engiphezu kwaso wabe sengitshela ukuthi yazi ngendlela ohlala ngibona ngayo ngithandaza ngiguqe ngangokuba ngithandaze ngibize uNkulunkulu wami ngithi Nkosi yami ngicela ukuthi ngisize ngikhanyisele ngoba ngazi kwenzakalani. Athi yazi lento leyo engikwenzayo akumphathi kahle ngoba yena umuntu oyisigebengu uyantshontsha. Vele-ke nami mengibona bephuma ngey'moto ama-BM wabuye ekuseni bephethe ama-laptop, amafoni, izinto nje zabelungu. Uthole kwesinye isikhathi agcwele ngisho igazi ey'mpahleni ayebezigqokile. Ngisabe ngisho ukubuza ukuthi ngabe kuyigazi lani leli. Ngithathe ngiwashe abesekangifundisa ukuthi manje ngibe nesibindi nayo into ekumele ngiyibheme. Ngambuza ukuthi lento ungayibhema kanjani ngoba lento le uma uyibhema ulala ngisho umile ngisho uhamba. Angithi hayi, athi kona-ke lokho okwenza ukuthi kumele uqaphele ukuthi ungalali umile, ungabhemeli ulala ukuthi ungaze ulale umile endleleni. Lento kumele ubheme nje ukuthi ukwazi ukuthi uyiphandele uphinde uthole enye imali ungakwazi ukuyibekela yona makuze ukuthi ukwazi ukubhema. Because ngeke aze angifihlele lokhu azongitshela kona kuyiqiniso ngangokuba akekho umuntu onganginceda kulezi zinto lezi kulesi dakamizwa engidlayo. Akusizwana noma ngaze ngiphathe 4 yazo ngeke ukhone ukupha omunye umuntu. Ngikwazi ukushereke vele asiphisane. Ungathini esizweni Mfakazile Sesigogo? Athi ubhemile kodwa gcwale angabhemanga namhlanje esizweni. Masikhulu kanjani baba? Ungasibikela uthini isizwe nje uSesigogo sasiqeda? Engakusho nje kakhulukazi ngathi mekuwukuthi ukhona uncedo ngiyacela ukuthi bangincede kakhulu. Ngicela ukuthi bangisize nabangakhona bangisandazise ngiphume kule mpilo engiyiphilayo because vele sengikhulile ukuba ngadlala idakamizwa engiyidlayo. Nami kwelinye ilanga ngizibone ngisebenza ngisebenzela abantwana bami bayibone imali engibanika yona ukuthi nangu umama usifakele imali engaka, umama uthumele iy'mpahla zokuthi sikwazi ukuthi sigqoke silale silile. Ngoba kwamanje angikhoni ngisho ukuthi ngifakele abantwana bami R5 ungangokuba bangazi nanokuthi ngikuphi. Wegcwala uyabona ukuthi wena ukhale ukuthi wawungasenabazali nokwenza ukuthi isimompilo sakho sibe nzima ugcina ungaqhubekanga nesikole. Uyabona ukuthi wena manje abantwana bakho ngoba uthi unabantwana usubaphilisa lempilo
ebiphilwa yiwena kodwa ke wena abazali bengasekho emhlabeni kodwa wena ukhona emhlabeni? Cha, noma into eyike yanginika ithemba kuloko yingoba vele before ngizobathola abantwana ubaba usengikhokhelile konke. Uyabona usekangilobolile ngangokuba ekhaya kubo ngingahlala. Uyabona bangilobole ngina 15 years. Bangikhokhela konke ngoba uyena wangibreak ubudget then bangithatha. Kanina ngangingazazi ukuthi ngipregnant. Nakhona bangibona nami ngazi ngangibona ngiyisidudla. So mengihamba ngiye esibhedlela ngiyoteta. Kwatholakala ukuthi ama-twins ngise esibhedlela ngikhoze engangitetela khona mama wakhe wangisa ku-private hospital nge-medical yakhe. So bethi ngangiteta like ehleli kanje uyimi no-doctor naye. Uyabona ngikhona ukumbona naye khona ukungibona. Wafonela umntanakhe wamtshela ukuthi hayibo lo muntu atholanga umntwana oyi-1, lo muntu unabantwana abayi-2. Hamba uyothenga iy'mpahla zamasenzo umfana nentombazane. Wahamba vele wajika endleleni wafike wakwenza lokho. Ungangokuba abantwana babakhokhela bengakaveli nanokuvela. Gcwala. Uma wena ulotsholwa abantu abasesimeni esihle kanjalo ngempilo kanti kwagejaphi yini enza ukuthi ugcine uqhelelana nabo? Into eyenza ukuthi ngigcine ngiqhelelane nabo ukuthi umfana wasuke wadlula emhlabeni ngoba ngisho abantwana bami bababo abamazi. Njengoba ngisachazela ngicela ukuthi ungiphe indlebe baba. Then ngathi mengisesibhedlela umama wakhe samfonela kanjalo ngoba nami ngangisemaphoyinini. Ungangokuba abantwana bami nami ngacishe ngashona ngoba babeme ibridge behlangene ngeenyawo bengafuni ukujika babheke ezantsi. Baze bangisika ukuze ngibathole labantwana labo. Then mama wakhona kwayima efonela umfana wakhe ukuthi cha, ndodana ngicela ukuthi ujike abantwana babili uyothola iy'mpahla zomfana nentombazane. Then lo muntu uthole abantwana ababili sizokwazi ukuthi cause bami-discharge manje sekabatholile abantwana sigodube naye. Then mekajika ahambe ekhaya kubo kunamateksi umama wakhe uyinesi ubaba wakhona kuyisotsha. Abantu abazimele ukuthi umfana lona mekayi-1 ekhaya kubo mengenasisi engenabhodi namanje. Then isimo esenza ukuthi ngize ngigcine ngiqhelelana nabo kwakungoba kwangekho bhodi wakhe. Then mekeze esibhedlela ethi uzongilethela ley'mpahla sekasithengile lezo mfana nentombazane bamdubula endleleni kanti bebengafuni yena bebefuna udrayiva walowo teksi awehamba ngayo kanti ngalelo langa ehamba ngaye uze yimi esibhedlela washona kanjalo. Hey nansi inkinga. Shuthi lamawele kashasha Then ugogo wakhe umaka mfana ugcinane wakamthethwa wathi ngoba umfana wami akasekho ayikho into engizoyenza nakhona ngilibele ngibuza ukuthi awukani ugcinane afike cause bathi bemfonela bathi hayi uteksi seyiwile. Ugcinane bamdubulile 6 bullets ekhandeni. Ungangokuba ngisho nangomngcwabo wakhe baze benza ividiyo ukuthi abantwana mabakhula bakhone ukubona ukuthi baba wabo wangcwatshelwaphi wangcwatshwa kanjani. So umama lo wangitshela ukuthi hayi ntombazanyane wena ungakhona ukuthi ukhululeke mafuna ukwazi ukuthi uvakashele abantwana bakho ngeze uzobabona abantwana ngizobayenzela konke njengokuthi babantwana begazi lomntanami nami ayikho into engayenza cause if mekanobhuti mhlambe mungangenwa ubhuti wakhe njengoba esintweni benza kanjalo ukuthi mhlambe umyeni wakho mashonile uthathwa ubhuti omunye walapho umdala noma omncane. So wengenabhuti kwawuvele izambela yi-1 ekhaya kibo. So abantwana babenzela konke wasuka wabaqashela umuntu ukuthi akhona ukuthi abanakekele. Vele nami ngangithi mangiya khona ngithola abantwana bami yonke into abayigqokayo. Ungangokuba ngase ngelinye ilanga
noma sengibuye eJoburg ngithi ngibathengele amateki amafonkhong la eNike. Wangitshela uThabo ngoba amagama abo uThabo noThobeka. Wathi uThabo, ha Thobeka mina ngeke. Wathi angeke leli teki mina ngeke. Ngiyolipha uSipho umngani wakhe. Wathi uyalibona le teki leli ngeke imbombayi phela le. Mina ngigqoke original wayengabhalwanga ngaphansi nangaphakathi. Inhliziyo yami ngizwa ubuhlungu. Ngathi ungadlali ngalo. Wathi phela mina ngifunde eMandiyeni. EMandiyeni amafonkhong asibagqoka ngoba umntanami ngibheka impahla kusuka enyaweni uye ekhanda mangabe egqokile ugogo abaphuma nabo. Ngithola ukuthi abantwana bami bobabili le mali abayigqokile ngayenza kuma-5,000 nami impahla engingayigqoki umzali wabo. Okusho ukuthi ugogo wabo banakekela? Yebo, naye uyabanakekela. Wabagcina nini bona abantwana? Bana-11 manje. Wena wabagcina nini? Mina ngibagcine last year. Ngibabona. So last year mina ngine-34. Yazi ngithi umama omdala kanti I was born 1989, 16 May. Umuntu ongo-89, 34. Awuthi siye ey'balweni. Angiboni Ntombi. Ngo-89, 16 May. 89? 16 May. 1989. Una 37? 37. Uyobamba u-40. Kabi ngejika ngespeed esibi uyobamba u-40 nje ngespeed esibi. Uboneke kulesi simo engikusona manje ufika kulo 40 years usaphila lempilo engiphilayo. Ngaba into enjani yona? Tour life begins at 40. I wish each and every day ukuthi Nkosi yami ngiyafisa sengenziwa yona le pain engiyabe ngiyizwa emzimbeni wami. Angisafuni lento engidlayo sengikhathele ngiyabona abantu abaningi bashonela phambi kwami babhekile kanje. Ngibona umuntu akhika ngibone umphefumulo uphuma ngithi uNkulunkulu wami mhlambe kusasa ngabe kuyini. Wayengaphumi la kule ndawo because ngisho esontweni ngiye nga-athenda e-universal ngathi Nkosi yami ngiyacela ukuthi ngiphume kule nto le ngikuyona. Angazi ukuthi ngizothi basabelephi. Angazi ukuthi ngathi mhlaba vule kangene ngaphansi because angisakhona ukubekezela. Ungangikuba namanje esimeni engikusona ngisaba ngisho noma ngihambe emgaqweni engathi ngaze ngibheke phansi ngisimo engizibona ngikusona. Uma ngibona abanye engibonayo ukuthi lo muntu lo ngaba like umuntu ongalingana nami but ngendlela engugogo ngakhona nangendlela asasemusha ngayo ngizizwe ngiphila guilty ngingazi ukuthi yini engingathatha ngihlanganise nani mawuze lento vele iphume kimi ngoba yona angisafuni lethi sengizwa ipeni engiyabe ngiyizwa ebuhlungu indlela eyisimanga shukuthi sengiphiliswa yiyo. Sinzima isimo emgaqweni awukazona wathola ukudlwenguleka ngoba ngale kuthiwa ukudlwengulwa kwabantu besifazane kuyinsakavuka lokomchelo wesidwaba. Lokho kuyiqiniso. So ukuthi mina kahle womunye umuntu nami ngiyakwazi ukuzibambela. Umuntu angikholwa angazi anginayo lento ukuthi ngitshele ukuthi ngizomemeza noma ngizobiza because isikhathini samanje abantu abasizani. Ngicele uNkulunkulu ngithi Nkosi njengoba lo muntu nje sekuyena ongisukele ngingamenzanga lutho ngicela ungiphe amandla uyongipha lo mandla lawo sokuthi ngiyabe ngitshela ukuthi nanoma yini eyenzakalayo endleleni engihlangana nayo
ngicela ukuthi ube nami ngiyinqobe u-Ada yona inqobe. Yonke engihlale ngiyitshele yona leyo. So esikhathini esiningi ngiyazi ngibambela. Angilindi ukuthi ngize ngizoyitshela ukuthi ngoba kuwumuntu wesilisa kumele ngihlele ngizase. Angikwenzi lokho ngoba yini nami ngiziphilela emgaqweni ngendlela engingayithandi. So nami ngiyazibambela komunye umntwana wakomunye umuzi. Angizibeki phansi. Awukhulume nabantwana bakho lapha mawe. Uma ngathiwa nje ayakubuza ukuthi ma kungani usishiya uyohlala emgaqweni uthatha isikhathi esingaka ungabuyi kuthina, awuphendule njengomzali. Eyisi into engihlezi ngicabanga leyo kodwa ngiyitshele ukuthi kulesi simo engikusona angifuni nangengozi ukuthi bangaze bazi or baze bahlakaniphe kahle because esikhathini samanje ingane zamanje zihlakaniphe ngenye indlela ayikho into ezingayazi njengathi sisakhula. Kodwa ngiyitshela ukuthi Nkosi yami ubatshela vele iqiniso ngoba komele ukuthi ngibatshele ukuthi lokhu makuze bakwazi ukuthi benze impilo e-right, benze into e-right, bangaphumi endleleni njengami, bangakwenzi lokho engikwenzayo. Vele angifisi ngisho nangelanga elilodwa ukuthi bafane nami. Lesizwe ngihlezi ngiyitshela ukuthi bebengakhula kahle because okwamanje basasesikoleni angifuni ukuthi ngibadistebhe umqondo. Ngibatshele ukuthi yini ngiphila kanjani la ngihlala kuphi ekhaya. Ngibalindile ukuthi uma bangakhula babamba uma-21 years njengami uze baze bathole isikhiya sabo because isikhiya usithola uma una-21 years. Ngibatshele ukuthi njengoba ningibona-ke ngisaphila ngingaka if uNkulunkulu uzobe esangigcinile. Ngicela ukuthi lokhu into esona ingayenzi. Umngane ungangeni kakhulu kumngane. Zitshele ukuthi wena uyasiphilela because umngane kwesinye isikhathi wenzisa amaphutha. Umngane esikhathini esiningi uyena oyinyoka kakhulu kuwe ngoba nami makuze kube njena nje kungesimo sokuthi isiqalo nesiphetho kwakuyini kwakuwumngane. If angilandelanga umngane mhlambe ngaphila nokwehluphekela ngedwa ngihambe ngibhayiza engabe mhlambe khona abangizwela abanceda. Ungangokuba mengiphuza ngale ndlela yokuthi i-straight se-Clipbrand mengingasiboni ngisiphuza spoon, ngisiphuza like boma-10 minutes sengisicedile. Mengisibamba ngasithengisa eglasini ngisiphuza njengamanzi ngendlela kade ngidakwa ngakhona. Kodwa-ke kona konke lokho ngisho nalo mfana intombazana upolisi ngisho ukuthi bangangena endlini ey'fana nalezi nangama-drugs. Vele ngibatshela ukuthi mina ngidlulile kulezi zinto lezi ngifuna ukuthi impilo yenu imosheke ningayiboni nizofana nami. Kodwa ngicela ukuthi ningakwenzi lokho ngoba sengidlulile ku and abanye engibabonayo la ngaphandle bekwenza ningabalandeli because akusiyo into enhle nento nengqondo nento eyenza ukuthi makuze abantu bakuhloniphe kumele uyihloniphe wena kuqala then abantu bazokuhlonipha. But wena uma ungakhona ukuyihlonipha akekho umuntu ozokuhlonipha. Bazokuthatha ngale ndlela nawe ozithatha ngayo. Sikhona yini esinye isigameko mhlawumbe seke sakwehlela ekuqwayizeni esacishe sathatha impilo yakho? Yebo, sikhona. Like before ngizothola ukuthi ngijampe kwi-microbus ngahamba nomunye ubaba ukhona ubaba uthembekile. Umbhekile ngazi ukuthi upastor. Ungabathembi labantu. Umuntu like umbona athembekile wagqoka ifomali azafake ngisho ithayi aphethe iBhayibheli utshela ukuthi umuntu oright. Uyena sasana omkhulu lo cause naye lo baba lo engangihamba naye uyena engacishe ngafa kuye
kanti sithi siyopaka somewhere ekuthengiseni kwami umzimba. Mase ngibonela ubaba uDicento Fumane ngangimshaje imali ngangimshaje 70 rand wathi hayi uzongipha 150 ngazibona kahle ukuthi ule 150 ngothatha 120 ngibhadale for 2 days then the rest imali ngizobe ngiyenza zobe sengithengela lokhu ngiyabe ngikudinga from my side. Kanti angazi ukuthi lapho ngiyofa if kwangase uNkulunkulu ngabe ngashona kodwa ngokuthi mhlambe wesangigcinile kwangelona ilanga lami ngabizwa ngakhona ukuthi ngisinde because indawo esafikela kuyona nalobaba wesijopa kuyona indawo eyisiganga enkulu nami ukuthi yini yayenza ukuthi ngilandele angazi kangaka ngoba ibanga lakhona esalihamba maybe is about 1 hour 30 minutes elibele driver kodwa kwangafiki ukuthi ngibuze ukuthi kanti siya upaka kuphi. Uyabona ngendlela wexuxa kahle ngayo nanezinto awengithembisa zona ngiqala ngisukumbona sahamba safika kuleso siganga futhi masifika kuleso siganga kunendawo phakathi kwehlathi elinyama thu. Masifika kuleso siganga kunera kumbe imigodi njengoba usuke uzokwakha indlu yo-round bagumbe imigodi kanjalo bafaka izinduku. Uyabona babe sebe lezi nduku lezi bayishaye bafaka indwangu ebomvu. Uyabona la phezulu bafulela ngendwangu enyama lapho phakathi kwalo ndwangu leyo kunomgodi lapha phansi ne umgodi wakhona unama-steps ukuthi lapha phansi kunamantombazane ebekade 4 enye mebesike ikuku la ngaphambili mengithi ikuku like mebesike la isingaphambili sayo. Uyabona isingenzasi la ngaphezulu namabele omunye mebemsike ibele eli-1 omunye mesebemvulela esifubeni kwehla uya eswini amathumbu kumele ngaphandle bengqunu kulayitwe amakhandlela abovu. Umuntu nomuntu makalele la ekhandleni lakhe enhla kwekhanda lakhe mekunekhandlela elibovu yila fike washintsha khona-ke lo baba wathi makapaka imoto uthi mekangibiza sekangibiza segqoke izinto ezimnyama kuphela. Ngithi mina hayibo ungabe ubani wena? Athi hayi yimi. Athi awusangiboni yimi ngize nawe. Waqala washintsha ivoice wathi yabona Sifebe phuma emotweni enyama ungijwayele wena. Mase ngithi hawu baby wayesungibiza ngeSifebe asungijwayele abangisubhebe wakho mina bazobhebe bakho. Ngikhathele yini na umakhoza engithengisayo wangidonsa wangithatha wangehlisa lama-steps lawa baqala bangivala amehlo ngesidwedwe esinyama basibopha. Bathe besibopha lesi sidwedwe mengisithandaza lapha kade ngihleli khona cause mengingaboni makuze ngikwazi ukuthi ngibone bonke labantu engibasho ukuthi omunye wemekavuleka isisu omunye asikwamambele omunye bemsike singaphambili ingoba iduku leliya ukuthi laqaqeka kanjani angazi. Ngalibona selibela phansi ngoba babengifake la emuva ama-handcuff bengibophe iy'nyawo nge-chain lakhona likhuphukela la ezandleni bangibophela ngasemuva bengibophe izandla ukuthi ngingakwazi ngisho ukuyiqaqa ngale handcuff engazuthi iy'plastic vele idege iqinile ngeke uyenze lutho bangibophe ney'nyawo. Then iduku leli mangibe nginyakaza kanje kanenzuzo maniqaqele uwele phansi mangithi hayibo igazi elingaka abantombazane angunamanye wawo vele ngiyawazi singanawo emgaqweni ithu yakhona mara lenye ithu angiyazi. Elinye ikhandlela shukuthi kwakuyileli lami elalibovu elangakalayitwa shukuthi lazolayitwa mebeqeda ukulokhuza mina. Shukuthi ngithe mangithi ngisazama ukugaqa bamane baqhamuke bavele
behle ngama-steps bafike bangibheke bathi yes sis. Bathi lo munye afika ngibambe la esilivini angibheke angishaye ngenye impama nalo munye angishaye ngenye impama. Athi uyisaphi lo muntu la akadingeki akusiye umuntu lesidingayo. Ngicela ukuthi nimbophe niyomdropha somewhere mawuze angakhona ukuthi ungene uphume kanjani lapha. Then yona ndlela engasinda ngayo leyo ngoba ngasindiswa yini ama-scratch enganginawo. Iy'ngozi. Sona le-scratch kade ngibuza ngaso yebo nalesi la ekhanda. So kwangafuneki i-scratch kwakufuneka umuntu oclean ongena-scratch. Ngasinda kanjalo-ke. Angiqali ukuyizwa lento yokuthi labantu abathola ngabantu abamfuni umuntu onengozi ekhanda. Hayi mina ngibuya kuyona straight ngayibona ngamehlo wami angizwa bethi noma kuthiwa into engazibonela mina ngawami amehlo ngangokuba ngabona imbenge. Uyayazi imbenge ngisho imbenge yesintu lena shuthi amabele awenza kanje njengoba kuyibele lami so ukuthi so maybe libeke lapha engazothi liyathikizela kanje awephakathi kwelento laphaya wembenge. Basi leli khandlela kushoda ngomuntu oyedwa ungaphinde njengoba ngisho ngithi shuthi leli khandlela kwakuyilona elami okuyilanga lami lokugcina leliya ngaleliya langa ngasizwa iwona lama-stress lawa ukuthi ngilimale khona emgaqweni ekuthengiseni futhi before ngizothola lo muntu ngoba ngaqala ngale mali aqale ngizothola lo baba lo uzongisa eDumbeni la babezothwala khona ngami. Ngangazi ukuthi isiqubu somzimba wami ababesifuna ngiswa isona siphi angazi ngibona abazi. Kodwa into yangisindisa izona lezi crash ngaphandle kwaloko ngaba ngisekho ngisemhlabeni and ngabe kekho ngisho waziyo ukuthi emhlabeni angisekho. Wabuya wabaxoxela abantu awudayisa nabo emgaqweni wabuya ngabatshela and then basi ngihambe ngiye e-police station ngabachazela e-police station ngoba indlela ngangibonile lesasile khona esasihamba ngayo ahamba amaphoyisa funa after iviki shukuthi indawo bayithola leyo ndawo lo ngoba ngalesikhathi siya khona ngangibheke yonke into mara ukuthi ngibuyele emumva ngingazi ukuthi ngabuyela kanjani because bathele mase betholile amaphoyisa indawo bathi after lo 1 week bathi bangifonela because benginayo ifoni ngalesikhathi ngingabhemi bathi bengakabhemi njengoba ngibhema manje bangifonela bathi Fakazile ukuphi ngathi mina ngilele ngiseMariston Hotel akuclaim bathi njengamanje socela wehle sila phasi e-reception sizolanda wena dala sifuna ubufakazi bokuthi sazi ukuthi yandawo abakade usitshela ngayo engabe yiyo yini lena esifikele kulo vele bangisasa ba-driver namsasayi ufika masifika khona sathola ukuthi exactly yiyo landawo lena nesitulo yiso lesitulo kade ngihleli kusona engibophele kusona kanje nje esiplastic bokuphuzanda zami bangifaka bangifaka ama-handcuff eplastic ngasho ngathi yebo kukhona lapha kade ngikhona kade kumele ngiphelele khona bathi okay uthi yini oyibonile ngathi ngibonile kunamantombazane ayi-4 omunye ngisikaphumele ngisho amathumbu ngaphandle angizange sabona kahle ukuthi from ukuqala le emqaleni wehla ngenkaba yakhe kuze kugcine esibelethweni amathumbu methekele ngaphandle lokunye angangisabona ngoba kagcwele igazi lo munye mesikwamabele lo munye asikwisitho sanezasi kodwa-ke angisafuni ngisho ubheka kakhulu ngoba nami awuze ngisizakale ngisizwe iy'kreshi benginazo
then isikuthi babashaya labo bantu baze bakhomba ukuthi labantu laba babagqibaphi. Ungangoba bathiwa abazange basathola lezo dumbu ezifo, bathola izidumbu nabanye abafakwe amabhodlela ngapha esithweni sangaphansi. Amabhodlela e-cold drink ababewakhipha kubona ngoba ngaba behamba nami beshaywa bechokwa befakwa khona lento abayibiza ngetshubhu engazuthi ibheka bayifaka la emqaleni mengabuye uboshwa bayifake kubona bafake i-pepper spray bathi hhayi bagcina sebekhuluma amaqiniso omunye akhompema ukuthi hhayi endaweni eso asambeni siyogubha kwagubha vele kwakuphuma amathambo amabhodlela ama-cold drink omunye kuphume just uhalf womzimba wesingenzasi. Uyabona mhlawumbe lenye indawo ngingazi-ke mhlawumbe yaseyibolile okwenzakalani angazi angisafuni ngisho ukubona ngoba ngangiyiqala ukuyibona leya into engangiyibona lapha since ngazalwa ngakaze ngayibona vele kodwa okuningi okusemgaqweni njengoba ngiphila emgaqweni sengikubonile ukuthi umuntu noma angabe engitshela ukuthi uyazi ngibona into eso angisathuki nokuthuka mane ngithi akazi la ngibuya khona ngoba izinto ezindlula le ayibona yena mina sengidlule kubo ukukhulu naloku akubonile. So umuntu makamangala mangazwa into engibona ukuthi lento le incane into engasho lutho mane ngibheke ngazuthi umntwana owana ngqondo cause izinto esengibuya kizo zinzima ngale ndlela yokuthi angazi ukuthi ngathini. Abanye ngibabone bebabopha ngentambo amantombazane beplake i-ayina babachise ezibunu. Umuntu alibeke i-ayina leli eliphuma amanzi la ngaphansi abolithi uthola umuntu alibeke enyameni yakho la ezinqeni balibeka kwabanye abangabe kade ngibhema nabo khona eJoburg ama-Nigeria. Ma-Nigeria Bamntu nosisi umntana abantu bathi akaguquka abhekelena baqede baliplake i-ayina. Uthola ukuthi ngaleso sikhathi ushawela ukuthi mhlambe uthathe imali wahamba wayobhema kwenye indawo. Kuleso sikhathi ngingakagxilanga kakhulu ekubhemeni mara mengibhema aloko angifuni ukuthi ngikhulume amanga ngizenze umuntu ongcono. Mengilibele ngibhema ngingakayi mengisaqala ukubhema ngingakagxili kakhulu njengamanje ngoba lapha mengisengakhona ngishukeka cause nale pain mengakaphili ngale ndlela esengiyizwa ngayo manje mengakayitholi lento engiyijwayele egazini lami njengoba ngisho ukuthi ngazi ukuthi sengiphila ngayo loko angisakudingi. Yazi Fakazile usakhuluma indaba yamantombazane aficakala emgodini ebulewe. Ngike ngenza uhlelo khona lapha kwe-MPTV1 ngisebenza ngabantu abalahlekile. Ngafonelwa inqwaba yabantu abanamalunga emndeni yabelahlekile. Ngabona ukuthi ukulahleka kwabantu into njengefoni. Makuthiwa nje kulahleka ifoni, lokulahleka kwamafoni okwenzakalayo. Abantu bayalahleka abantu. Usuku nosuku kulahleka abantu. Abanye abaziwa ukuthi bashonaphi. Abantu bayalahleka mfowethu. Ngitshele sorry ngiyaxolisa unqamula umlomo. Especially kakhulu mina ngikuphubile lokho nami kuloko njengoba ungitshelile ukuthi ngikhulume lokho ngaphakathi esifubeni sami. Nami ngikwenzile ngidlulile kubona lokho cause esikhathini esiningi mina mengihamba nabafana like intombazane vele mengingayifuni ngisho namanje vele intombazane angiyidingi eduze kwayo njengoba ngihlezi ngizambela ngedwa nje cause ngiyazi ukuthi nanoma yini engibhekane nayo ngiyoyifeyisa ngaleso sikhathi ngolugwinya luthisa mengabe
kwenzeka mawukuthi ngiyandlula emhlabeni ngiyozitshela ukuthi hayi sho ukuthi sekusona isikhathi ngendlela esengisidele ngayo ngoba yini angisaboni ukuthi mhlambe khona into engangilungele empilweni. So lokho esikhathini esiningi ngizama ukuchazela ukuthi lokho esikhathini esiningi sidala ukuthi ungathi imali uyiphethe ukuthenga ephoketheni mhlambe ufuna ukusuka lana uye Cape Town, imali uyiphethe kuwe la ephoketheni uthi cha mina ufuna ukuhayikha ngizosebenzisa imali encane. Khipha imali yakho straight ubambe itaxi cause lokho kwenziwa yini mina ngibuya nazo izigebengu kade ngiganga nazo hamba nazo benza ama-house breaking ngokuba mengima emgaqweni mengima mhlambe ngifike uyabona nje ukuchazela kanjani uyabo Joburg ibhuti wami futhi eJoburg yabo laba ethela khona igeneration ngiyabona mengima la ngaphasi kwebridge like laphayana futhi manje umlungu mafika ama iBM mhlambe imele phezulu ngasekhoneni kuzoba iBM kube iGolf uyabona then mangiqala umlungu angisho ngiyabe ngigqoke ibhutsu elide ngiseyiphendi kuphela ngisibra ngigcobise ilento bathini igrezelina ngiyabe ngichayina ungazi ukuthi ngiligwenya la ebusengiphafe ngenye indlela mangiqala nje ama-lines abona icleavage enama ibele menginalo engakabhemi nginenye icleavage omsholo nami ungangibona ngingabhemi washo ukuthi hayi ukhumbuza ukuthi angikhumbula ngisoso ngathi unamanga akusiwe indlela yomzimba enginawo ngawo ngoba 46 mina ngingabhemi ngisho ukuthi lapho umlungu makama ngena emotweni yakhe bangisala emuva maqala 3 months evula igate mangena bangena kanye naye ngaphakathi ejardini lakhe sengitshela nje izinto zenzeka ungahlukanga nokuhayikha uyabona bhuti wami like nanoma uhayikha bebekhona ukwenza ngazuthi nami usithi nje uhayikhile uyabona ngize ngisho ngisayibo ibhegi yami lapho ngicela ngihlisele yona oletha la ngiyigone uthole ngibambe iFrancis no driver yona sigebe ngesikhulu basayi ngidlulisele lapho sizenze ukwazi ukungena ngisathi ibheka ngisho vele nawe uzothembisa lebheka ukuthi hayi naye lo ukuthi uhayikhile hayi nyakuphi basayi siyeBushbuckridge sikuphi highway yangisho eJoburg N3 sithi bathi angene umuntu lapho special no December kanje uthole umuntu ayibambe special labantu bangaphandla ngisho eBush uhlala labantu like amashangane awabhenka ngisho imali uthola ukuthi umuntu wakhona aphethe boma 18,000 to 28,000 kuye bayithathe bambophe lesihlahleni baqede bamshinye somewhere kwesinye isikhathi ngaleso sikhathi ngizobe ngihleli emotweni-ke mina bebesebenza naye laphaya mababuya bazongipha lokhu abangipha wona ngenxa yokuthi nami ngiyabe ngifuna imali yokuthi ngikwazi ukuziphilisa indawo yokuthi ngifihle inhloko ngiyabe ngibonga lokhu engikutholile ngengize ngifune okulinganayo wonke ngoba isigebengu siyakujikela nawe unazana siqinisithaha why singaqedi ngalesifebe naso ngoba yini isigcine singasidambisela ngoba asifuni ukumnika nokulingana nokwethu mina ngithatha lokhu kade nginikwa kona phela ngaze ngagcine ngayibona imali yakhona awuyiphethe imali hey uyazi imali yenyembezi ibusuku bhuti ngenxa yokuthi angazi umuntu okhona uyabe ethini ngisawubona nokuthi wenzani ngayo ngoba kusuke ngiyabe kuneyona imali yesithukuthuku sakho imali ungayisebenzelanga noma ungaze uphathe 10,000 ngesandla sakho uphathe 20,000 ngesandla sakho
once washintsha wakhipha 10 rand seyiphelile ukuthi sasa ubone ngazuthi awukazi waba ngisho lano subhobho izigo yeah ngoba yini awuyisebenzelanga awuzwelanga ubuhlungu manje labantu ebengade nihamba uthola ukuthi ukuthengile emgaqweni njengoba uthatha uveze cleavage ugcobe amathanga ngeglycerine useyakuthenga ke mhlawumbe umuntu sebeyamlandela bayongena endlini siyongena ejardini lakhe phela ke mama ngene ejardini lakhe then bambuza ukuthi was the halt yaban abesikasho mhlambe umunye refuse ukuthi ayeke ngehalt ngiso wabona angishazi Afrikaans lutho angiyazi okay azizulu asithi mina ngazi isiZulu ngazi isiZulu English French Afrikaans sihlangane ishona nje ngasikhulumela nje ngoba nesibenda 7 language so umlungu masifika lapha bazombuza ukuthi imali kuphi yabona kakhulu abelungu imali bayibeka ekitchen yabo ekitchen lezinto usula zilapha emangela amakhabesi lawa izona ababeka kakhulu imali umlungu anganishala no 550,000 endlini mara uyakusekitchen mina ngeke ubeka endaweni esimple ngalendlela ukuthi you can even think ukuthi la ungaba nemali omunye imali mebengayitholi uyazi bamenzane bamthatha bamphela esitulweni bathi umlungu ayikho into ayisaba njengombese mara ungaze umkhiphele isibhamu umtshela kahle ukuthi dubula mara umbese ungamgwaza nje kancane ukuthi igazi ukhiphela iphini akhiphele yonke into waza kutshela nanokuthi la inside this house ayikelo safe kuphi inamagana angaka nemali engaka iphini yale safe ithi so niyambe nodonsa and abanye mengabe sifo abanye mebeya ebhenki abanye basalala naye bakontaktana ngefoni ukuthi cha le phini le aneyo nengabe kuyiphilo iphini right na mengabe ngisiyo iphini right iyakwazuqala khona ukumzisa obuhlungu ubuze sicela usitshele iphini yaleli khadi ya right or ala siya hambise emhlabeni ufuna ukuphila noma ufuna ukufa noma ufuna imali nawe mobubheka imali usengayenza enye imali nokuthi uluze impilo yakho ugcine ukhiphile iphini right ubanikele bafoni basho ukuthi hayi ile phini le right ilento bathi le basikuya account yakhe nemali engaka so lo muntu lona le mali ena limit yakhe igcina imali engaka so khathi salithatha lapho mewukuthi mhlawumbe ilimit yakhe i-5,000 then ayimali ayisaphumi manje emshinini bakhona ukuthi bangene ngaphakathi then bayaswiper impahla zokugqoka manje wabo angisho khona ukuthi imali ngasakwazi ukuphuma ngekhadi so ukuthi iyaswiper phela imali abasafuni ngayo lapho ngene itolo seswiper impahla amateko yabona before azokwazi ukuthi ablock ikhadi lakhe ungangokuba mina bhuti ngesimo engikusona ngize ngagcina ngifunde ukuthi uyazi ukuthi ikhadi lomuntu ngiyakhona ukuthi ngiayine ikhadi lomuntu kuphume iphini ngirole ngi-solid paper ngi-ayine kuphume iphini uyayibona ngisho solid paper ukuthi njani ngiyayibona ya ngilibamba so ngithi
ngithole just like ngiyisi ngithole iphepha bese ngiyalibamba ngenzani ngithola amanzi awomngilisi amanzi nawo angisho limpa isishenzani yangamathela ngisho lapha ngibese ngithathi ayina ngisebenzana thola indwangu soft ngisi biphumela iphini yaphuma ngithatha ngame ngiwithdraw izinto engisifunde emgaqweni ngangukuthi angizazi kodwa manje ngikusimo engikusona angisahaleli onke lokho mengu-enjoya before ngikubona kuyimali esimple kuyimali eza-fast ngazi ukuthi nanoma ngalala ngikhona ukulala 2 days ngiphuma ngokuthi ngeshophu ngilokhuze ngifona kuphela ukuthi ngicela ngidilivele ukudla okuso iviki liphele ngihlale ehotela uthole ngibhadala buma-200 kwezinye iy'ndawo ngikuma-guest house kwezinye iy'ndawo buma-350 yini ngidla imali kodwa imali yakhona akukhona okukodwa engikwenzile ngayo ngoba yini akusiyimali yami imali enye yembezi umnikazi wayo uyabe yikhalela yena unesuke enesidingo esibalulekile sokuthi enze loko leso sidingo yabe kumele ukuthi asenze mina ngifike ngiyithathe nge-minute yena ayisebenzele inyanga yonke or inyanga ebhajethela into yakhe mina ngifike ngiyithathe nge-second akukho right this is why sengithi angisafuni engikwenzayo ngikhathe ngizwile fana ngisho into yomuntu noma ingaze iwe ngibona noma khona manje nje ensukwini la kuneshophu lapha yami oya street ngapha engabe uthi usisi wakhona ushado umndiya so then usisi wakhona usiduza yazi lo bhuti ngithi ngilambile mengibuya esibhedlela namapilisi akhona namanje ngiyaphuza khona into kade ngishabala ngizwe ngazuthi umbeze so lo bhuti lo ngithi kuye sawubona bhuti yabona athi yebo ngithi bhuti wami yazi ave ngilambile ngicela ungiphe i-5 rand ngithengiphunya ngiphuza amapilisi ngibuye eklinikhi aswanginayo bese okay akho nkinga ngelinye ilanga mayikhona yazi lo bhuti makajikazi la ngemuva fukuthini kuvele so ama-200 ungangokuba ngathi ngoba ugqoka isikindini mengathi uyanyakaza just 2 steps 3 steps ngawela phansi usemakathi 1 ngiyayibona libe liyanyuka esi-2 libe liyanyuka ngathi sorry but hello bheka imali yakhe izowa uyazi usemakathi ubona labo ubhuti laba bahlale bephuza abangapha ekhoneni bengibheka bethi cha usilima-ke ngathi cha shuthi ngiyazi ukuthi wayengikusho lo azi lo bhuti wayidonsa le mali wayithi ngathi ngiyabonga imali ngingaba ngayo ekhaya ngishonele umntwana hhayi uthi ngoba ngithi u-5 rand anginawo nginawo kodwa ngicabangela imali yeteksi nale mali le engiyoyenza iney'dingo zayo wagcine ngikhiphe 20 rand anginika ngathi hayi njengoba uthi ngiya esifweni ngiyabonga ukuthi ungawuseva u-20 rand wakho athi hayi thathi ngabe sengibuyisa isandla okunganginika wahamba no Fakazile Sibongile ukuzwa uhambo lempilo yakho ngicabanga ukuthi mhlawumbe baningi abazoqwasha ngoba uhlelo lolunge lokuqwashisa umphakathi ngezidakamizwa ngiyaye ngithi ke mina uma usungenile ezidakamizweni 100% sure uma umuntu wesifazane uzodayisa ngomzimba uthanda ungathanda ayikho umuntu wesifazane osezidakamizweni ongadayisi ngomzimba uma ungowesilisa usezidakamizweni uzontshontsha wenza konke ukunika imali ukuntshontsha kwakho kuzokuholela ejele noma ushawa abantu bakubulala ukhubazeke ugcine usuyinto owangena ezidakamizweni ungeyona ngakho ke yingakho siqwashisa ngezidakamizwa lokho esikwenzayo ngazidlali ngasi-act
kukwena mawubuka njenge-acting noma ukubuka njengamanye ama-YouTube channel mhlampe lana adlala ngabantu mayethi aqwashisa abantu iy'keshi. Lapha senza isikeshi sikutshela nge-reality ngempilo yangempela nento esingafisi ukuthi uzithole usungaphansi kwayo ekubeni lukhona uhlelo luyikhuluma usuku nosuku ngoba njalo usuku nosuku kuba neqephu esiyidedelayo-ke. Nena-ke bendlondlo enophapha ekhanda kamenzi indaba olelo umuntu omemeza athi yakhalelile uthi igula likajama lichithekile. Awu nina bakambhudu ubomvu njengegazi, nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabele imbhedule, nina bentule bande ngodonga kwela kethi kwabheka uzulu, nina bendla mhlathi kamayikisa phansi amadoda udala inyebo. Le engcobo madoda uzulu liyaduma liyazongoma kwaNdebele kunensizwe hlezi ngibingelela madoda ithi iseSoweto sibongisene eSoweto ngiyabingelela kuzona zonke indawo la kufinyelela khona lo mbukiso phansi esotini abomnaka namamfumbatane nemajaha sibingelela kuzona zonke izifunda lo bingelelayo uprofessor ngingwamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini lakamandlakazi ngibingelela kabike manje ngibingelela sengincenga ngesimo sokuthi singene ngesankahlo ngicabanga nokuthi ke kulesi siqephu idla amaningi esakeni. Ngakho-ke bafowethu uma uqala cindezela usubscribe button, ucindezela ibheli izokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi uma kwenzeka ngiposesini isiqephu izoganqaza ocongweni lakho uyothi uma usungena phakathi uyobe ususitholela isiqephu sangalolo suku. Siyacela abantu bejoyine ne-membership. Siyazi-ke isizulu esihle siyayisithi ngobude bendlela umphako uyabola. Okungenzeka ibanga sesilihambile njenge-MPTV1 sekuze kwabola umphako nangendlela okwaqala ngayo abantu benentshisekelo sekuyinto manje esijwayelekile okwenza kavukela okomchilo wesidwaba. Izinto eziningi esikhulumayo ayiselona ihaba kunina ngabanga ukuthi senikuyinto esenijwayele nengiyinto ke ngangayifisa ukuthi yenze ukuthi uhlelo lugcine luyinto nje ejwayelekayo noma ngabe sifika nesimanga esingakanani kodwa kube ukuthi nje hey cha siyakhuluma bola intombi ke silinde sizokwakusasa ukuthi uthini. Bengifisa ukuthi konke konke sikukhulumayo la kuhlezi kuyihaba kunina ukuze izidakamizwa sizokwazi ukuthi siyisukumele siyilwele. Sesineminyaka sikhuluma ngemikhuba enziwa izidakamizwa einganeni zethu. Sesineminyaka sikhuluma ukuthi singakanani isihluku esenziwa izidakamizwa kuleli zwe lase South Africa kodwa abantu abafisayo ukuthi uhlelo lube nenqubekela phambili, abantu abangenawo amandla ukuthi abantu basemandleni bayashalaza bakwaziyo nje ukuntshontsha imali bethengele i-countdown imoto zamamiliyoni kodwa isizwe ngapha siyafa, izingane zethu ziyafa zibhibha ilonda, ezinye zidayisa ngemzimba, ezinye zibamba inkunzi, ezinye zisemajele, ezinye ziyizinkubela, ezinye ziyafa usuku nosuku. Ngiyangize ngithi mina isigebengu kuthiwa sisibulela abantu inqwaba esisukunyelwa with immediately effect amaphoyisa ebhekane naso. Ngiyangize ngithi mina hey abazi ukuthi izidakamizwa leyo nto ziyenza times 10 usuku nosuku kodwa akusukunyelwa. Siyathemba ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga kuyogcina bekhona abanozwelo abanawo amandla ukuthi besondele eduze kwethu ukuze sikwazi ukuthi silwisane nezidakamizwa. Uma ngabe khona ke i-radio station engifunayo ukuthi ngizoqashisa nezidakamizwa ngikhona. Inamba engangishayela kuyo 081 513 5606 081 513 5606. Angifuni isiteshi esizamayo, angizwani nento ezizamayo, angizwani izinto ekuthiwa hey akufani nokuhlala, ngifuna nje isiteshi esikhulu impela futhi ngifuna imali, ngifuna ukukhokhelwa ngalokho. Abantu abazongitshela indaba ukuthi hayi akufani nokuhlala nangifoni ngisho ukungifonela ngisebenza endawo ukuthi akufani nokuhlala mina ngifuna imali, ngifuna ukuqwashisa isizwe. Radio station amakhulu awasondele siqwashise ngezidakamizwa bekulokhu besifakela indlela ezibhedayo ezingayisizi ngalutho izingane zethu ekubeni izingane zethu zithuthele kusuku nosuku ezidakamizweni. Igama lami nguprofessor Ngwakamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini lakamandlakazi. Ngakho ke sancenga